Rasta nja yami awusondele nezikhala kahle lapho. Imali. Inkunzi. Sebengiqedile impela ngenkunzi manje yabo. Ngiyivikela ifoni yami. Awume ngeke. Nini kanjani? Asiyimi lona. Nayi phela musukubalekela lo mbuzo lo. Ngithe i-Photoshop. Uyazi i-Photoshop? Kanjani? Abe ngesikoleni i-Photoshop. Asiyimi lona. Manje why sendela nama Photoshop ke? Hawu. Ngizobona ukuthi ngiphuma kanjani Nami ngi-right ngayo. Lethe phone yami ngifunela uThabiso. ngoba hayikhona. Awuseyamazi uThabiso manje. Phume kimi bhuti. Or nawe ufuna ungifaka isicimo seyiba. Ngasela. Relax. After everything I've done, Relax man. Clement. Sengisifonela uThabiso wami. fucking bitch. Violence njengawe. Ona violence. Fucking bitch. Not la kuwe. Sefethu. Awe man. Kuyaphela. Mnandi khamba Wala brother. wala. Easy come. Aramiso kangwenya mfethu. Ngiyakwamukela ku-invasion of privacy. Sure. Ya, siyanamukela nani lapha emakhaya nalwazi udaba ngoba senifikile isekhaya la. Cela ni-subscribe, subscribe, i-like, awushiye i-comment. Khona siniphathele zona namuhla. Bafu, awusibeke-ke. Yini esingakusiza ngayo? Sure bhuti wami. Nginenkinga encane man. Ya. Nazi lesi sami lesi man. Angisaboni kahle lapha man ekhaya man. Yini ngihamba? Ne man umabhebeza kusho ukuthi manje unokungishayela iround lapha kwami. Ngirelaxile vele lapha ngenza izinto zami maybe ngibhizi ngama laptop yabo. Ya. Hayi bokumuntu ukuthi ahlezi azwakala ngama Friday and Sundays kakhulu yabo most. Amabhebeza vele lapha uyavela last week. Buki Friday vele kusho ukuthi manje malungisa. Ya. Ne makavela kanjalo vele hayi avele sibe siphuma out ngirequest siye mall siyoshopha amapapa yabo. Sure. Ngipha amapapa vele sibuyele ngojeni. Masibuyele ngojeni vele siloko siyaringa vele siyakhadila lapha yabo. Masiloko sikhadila kanjalo nangu umabhebeza lapha athini athi yena ngathi sekaba honinyana yabo. Ufuna ini sibambe round eyi1 yabo. Ngamtshela ukuthini mina awuthi siphume kanje icala ngiyombhayela bo like 4 emasavana yabo. Ya nami ngizibhayile 2 yena again yabo. Hayi vele masibuya vele umabhebeza lapha lo ngiphezulu kwakhe lapha nangu umuntu lapha sekabiza boThabiso. Hayibo nami ngicale ngistasheke manje nami sengithukile manje sekabiza uThabiso manje. Ngaleso sikhathi mina igama lami umphoza mina. Ngithuka manje ngimbuza ukuthi manje uba uThabiso kahle. Ayilena le yabo malona. Ya inkinga yami le. Manje Ngena ikhuluma lo ndaba bese nisopa. masikhuluma enhle kunaye akafuni ukubeka istory straight yabo malona. Uyalena le nje ahlezi athi ngimshaye ini uyazi ukuthi abantu besifazana ababekwe isana. Gaslight so. Kahle. Umelo kethi umshaye ke like uyaye wamshaya before. Hayi kahle malume akaze malume. Koshona khona maybe kubuka impama esicimanyana esi1 bengidakiwe nakhona. Mara mina nje hayi uyazi ukuthi mawusha abantu besifazane uphelele edanyana. Mina ngifuna kusima umuntu wamajele. Hayi njalo. Menixabana uzomshaya kwenze njani umshaya? Ukuthi ngikhenywa ilento yakhe ukuthi aphike mangihlezi ngimbamba nje sikhuluma maybe sicabana nga something uzofuna ukuphika nje yabo uzovela avela aphike nje yileko ngicasula kakhulu ke ngivele ngikwade nami ke kokugcina ke lapho ke. Yes. Okay, interesting. Hayi ithi simbize system siza ukuthi khambane yabo. Yeah, cause it's lento yakho strange. Biza amagama abanye abantu. Bafo. Hayi ngiphathanga trend indaba leyo. Kodwa akhanga nawo. Abashaya le bantu. Yabo ma lokhu ufela leyo nto leyo. Yesho. Hayi asimbize.
Siyanamukela lana kwi-show yethu lena iSofa Silahlane. It's a young couples show yabo. We like celebrating uthando oluncane. So lo mfowethu lona usibhalele la wasitshela ukuthi hayi nje kunespatsha sakhe yabo. Akahlekisana naso. Siyasibona usufikile lana. Nobe amazi mfowethu. Ngiyamazi Nkosi yami sithandwa sami lesi. Awusuka nini madoda? Hayi cha, kuhle impela ke makunjena singakanje kudeni kakhulu. Siyasicela amafoni lana ukuthi angasiphazamisi so kunehonje lapha siwabeka kulo kuyi-safe yabo. Siphazamisi kuphi? Amafoni anokuringa yabona and sometimes ngifaka ku-flight mode iphazamisa indaba zo-signal izinto ey'njalo. Hayi but ngiyawudlala u-silent. No, see, those are the yabona silent i-US gap. It's a more of a U-silent nawo free mode cishe mase kuhlangene kokubili. Kungeke kuze kuphazamise lutho. Angithandi futhi mina yabona ngokutshela sike sayizama yonke le nto lo isho sithi siyathesa kuyafana. Hayi bafunayo ke. Yabo. Angizabe mhlawumbe ukuyibeka phansi ukuthi hey inkunzi egoli. Inkunzi Ngizoyibeka nje no, phansi. iya kwi-safe, isendaweni e-safe lapha. Angithi ngincane la. It's not like ngizonyamalala. If ifonini inyamalala ngikhona la. Izohlala la ngizoyibona khona. Ya ilaphana nje. Kune-safe so fike siyivalele sifake nengidi. Ukhiye uzizohlala ngapha. Uyayibona le nto lo. Oh. Hawu, tete lapha kade. Hawu, Nkosi impela. Ngiyamcomba ka lapha endaweni yakhona phela. Hawu, ithanda leli phone yakho? Inkunzi. Sebengiqedile impela ngenkunzi manje yabo. Ngiyivikela ifoni yami. Bengisasitshela-ke ngobudlelwane. Ake nisithathe nisibeke phela ukuthi nahlangana kuphi kanjani, wakwenze njani? How has your relationship been nayo? Ukuthi enjalo-ke nje senithanda isikhathi esingakanani? Ya, ingani le nto? Sino 1 year 2 months manje sohlanganisa 2 months ngenyanga ezayo. Silokho nje sayathandana Nkosi yami yonke into ihamba kahle. Sukani. Akaze nje Nkosi yami azange ngimbambe ephutheni, nakaze azange ngibambe ephutheni indlela nje sithandana ngayo. Sangahlangana naye ngiphuma esikoleni. Angiyebe ngikhathele wangiphathela ubhaka. Waze nje wayongishiya ngasekhaya yize nje uma ethetha kodwa nje wahamba wathi nje ngizomchazela uma ukuthi ukhathele intokazi. Wahamba wayongishiya ngasekhaya. Ngabona nje uswahla lensizwa ngathi nje lo angimiyeke kumele abe ngowami. Ube ngowa. Kakhulu nje Nkosi yami angangakaze ngaphathela ubhaka. Ngagcina nje e-primary ngasho uma ngakekho umuntu wayengiphathela ubhaka. Ngithandela nje lokho bakithi. Awusukani ni love language. Mfowethu. Iyachaza le ntokazi leyibona naye ibona yabuke impela. Baba. Hayi ithe vele ngimbona vele unomthandazo vele hayi ngavele ngagcwala ipansula la gcwala nje first time ngimbona vele. Hayi sabe sahlangana lapha ngamkhipha ama-out yabo. Ngathi kumise bo-McDonald's sithi kwazana kahle. Hayi sahlala phansi sadla kuyithi labantu vele. Singena lapha sibhizi ngama-ice cream lapha basiloko basihalele labantu labo bathi obabheke. Go cute kunje. Hayi vele kwaba into ukuthini siphume lapha ema-McDonald's uyabona bafu. Sibuyele sisiye lapha endlini engojeni yami emkhukhwini wami vele nginomkhukhu lapha ekhaya la. So relax kube mnandi. Okay. So le 1 year and 3 months ne? 2 months ngenyanga ezayo. 2 months ahead. Yebo. Like so far like ayikho nje into eke yanyaka sesi-relationship phela mase kunesikhathi eside hey thumlibwa ngokuphele kube khona abafohlayo bangena ngobhojo ikhona into enjalo-ke sikuyenzeka lo mhlawumbe lokhane nje for a week mhlawumbe nixabana nibanga into kanjani. Kwaba khona nje kokuncanyana nje kodwa saxazulula ngapheli ngisho iviki. Phinde saba right kukho okunye engisacabanga njengamanje khona mhlawumbe khohlayo. Akukho. So wazi kanjani ukuthi mina ngizothini manje? Ukuthi ngiyazi ngithi ngikhona nami le relationship ngiyazazi into ezenzakalayo. Ngiyazi ukuthi nje kwakuyiloko okuncane kuphela. Hayi bafu hayi makusho yena bafu. Makunjalo kahle-ke. Rasta nje yami awusondele nezikhala kahle lapho. Imali lokho. Iphe yakho konje? Iyo le bafu. Yakho le. Eyakho le? Yami. Leka bafu. Bamba la. Eyami. Wona bamba. Ibathuka. Cha le eyami. Bamba le noma bese ngiyakutshela ukuthi relax. Bamba la. Ngoba eyami isivuliwe kivulwe kanjani? Lalela-ke Rasta awubambela nje yami. So into enzakalayo manje lana wabona nje kunomfowethu lapha
urasta we-IT. Mfowethu abamba amafoni wavule so kanizothola uthole access kuma-DM ukuthi ngabe lo 1 year 2 months kuyathuma. Akuyona yami le. Yabo. Ubuye wrong akuyona yami le. Kanjani manje? Hayi. Ume wena. Akuyona yami lena. Buka lapho. Buka lapho ukuthi kwenzakalani namfethu. Eyami lena. Ngicela ubuke lapho. Yeah, what do you call manje uthe yakho manje? Manje pho uma ithinta. Uyithinta kuba nani? Hayi. Uma ethe yami ngiyamphake nako konke okulapho phakathi sekukwakhe. Ene makade uyasho ukuthi uhlakaniphile. Uyasho ukuthi angeke ngicaba. Bheka ubhala usibongile la uyasho ukuthi ngeke ngibone ngizocabanga umuntu wesifazane. Kanti bheka la ngenile nga double check lapha. Now Usibongile. awubheke la bafu. Yebo. No my heart. Love Davi zinjela naseswami. Akuyona yami le phone. Kubuye ifone wrong akuyona yami. Indaba manje. Akuyona eyami ifone. Ukubona ihistory la naseswami. Ongene lapho. Nakho yabo. Ongene la. Singenela ku-media. Media jaloba nezinto ezikabi. Imaphela. Relax. Ekabani le phone. Eyakho le. Relax. Le yabani. Show chat. Hawu, bafu. Yebo. Mthandazo maka. Akuyona yami. Siswa. Awubheke la asenelana nenhliziyo. Kahle kahle mina yimi isilima mina. And yabo ukuthi abantu baqeda ukugeza iseshaweni noma le shower picture siswami. Uyahambana ne? All cute and stuff, yabo. Namba ubapho ubambe isifuba lapho, ubambe igqamelo. Bo. Uyibambile. Angimazi nalo sisi ubaya. Ake ngimbuke kahle. Kahle uwelo. Uwelo. Hayi angaze. Mangibheka kahle umbhemu mhlawumbe athi ngizume kahle. Ithawula elipinki. Akuwena bafolo. Angazi noma mhlawumbe ubuye ube nentshebe. Uyabona manje. Akugona. Dala Ngisho ngishilo. uPhotoshop akugona mina. Dala ngasho vele. Akusikona imina lo Kodwa angina ngibone. nethawulo eliyelo uyazi ukuthi nginelipinki. Marabuka. Hayi, mnike ke mtshela ukuthi yimi. Angithona uthi yimi ngithi yimi. Mnike ke aphinda ngishaya ngithi Angiboni. utshela ukungishaya vele. Angiboni. Mnike angishaye. Awumuzwe yathini manje bafu. Uvele ujwayelelezo ujwayela ukungishaya vele wena. Imanyane siyi-1. Ngisho kanje bengimtshela ukuthi uyangishaya isitime esi1. Uhlezi ukungishaya. Ngempamela asimpamenyana Uhlezi ukungishaya ngikukhumbuza ukuthi wawungishaya lapha ngakiso estradeni kwaqhamuka umamami waphika wena wathi awungishayanga ungiphushe kuphela. Mara ngine 5 finger la. Ujwayele vele ukungishaya futhi nawe nize la nizongibhakana izithuni. Nisize ke ningishaye ke. Ngabe into ayijwayele leyo. Nawe sekakuhlohlile. eyodwa. Ngithi ngifakela inini mina ngempame eyodwa. Asikho safe shame South Africa ezamantombazane. Ufuna amafoni wethu nisenza ama Photoshop. Awume Nini kanjani? Asiyimi lona. Nayi phela musukubalekela lo mbuzo lo. Ngithe i-Photoshop. Awuyazi i-Photoshop? Kanjani? Awuya ngesikoleni. I-Photoshop. Asiyimi lona. Manje why sendelana ama Photoshop ke? Hawu. Asifoni yami futhi lena ngishayeni ke. Asifoni yami. Kanjani manje? Asifoni yami. Ifoni. Asizibona ukuthi unjani. Ngishaye. Ujwayele vele. Mubonise nezinye. Because ngiyasho ifoni aseyami. Umuntu mekasela ama Photoshop usho ukuthi wena vele ungisetapile ukuthi uze nale phone lela nizothi yami le phone nala ma Photoshop wena. Sis. Aseyami ifoni. Ungaba nokuthi ifoni ihambe iko rasta lena mesibe. Bese sifala sicela That's why ukuthabisa la. ngihambisile ngisamaphone ngifuna ukuyoswapa amafoni nibuyelisa nithi le yami. Niyazi ngani password yami. Ithombe zakho mesithatha ithombe zakho. Ifoni le afike nayo okona but ofike nayo ukuthi nizoyenza ngathi ifoni yami. Le bekuyi-wallpaper kade uyifakile khathi Angithi ubheki uyayazi wallpaper yami. Uye mayibona nisendelele sithombe ukuthi nifake kule phone. Asifoni yami lena. Hayibo. Yazi bafu. Hayi. Hayi. Asi ifoni yami. Awungizwa. Ukuze ufuna ukunyizwa base ungishayile. Ngithi wena uzwa kahle mase ungishayile because awufuni ngiyena se police station. Usumcasuthi. Icala kanje but icala kanje icala ngomuntu oyi1 ize seyimina eyi5 ebusweni icala kanje vele izongibulala ke izayimiyeka ngibulale uyekele ujwayele vele wena ujwayele ukungishaya sebaya kuviva manje seyizona
Angijwayele bhuti wami. Sis, Angisathuki. kodwa man, uyabona uyamprovoke lo muntu. Asi ifoni yami, Uprovoke. ithombe asizo ezami. Why uras? Phela uyathanda ukuzenza ihleba lo. Uyisilima sawugcina emhlabeni. Sowutshela ukuthi usile ngoba sowulethe lapha. Wena uyisidididi sokuqala sowugcina. That's why ngenawo nomsebenzi wase-office. Ubizi ngale msebenzi yala yakhe engasanga. Ngamtholanga nanex. Wena unani ungenayo ne-matric. Ugcine grade 8 esikoleni makazokutshela ukuthi akunafokoni. Ngamfaka kithi saphilisana kamnandi. Bhuti, that's why ukushaya. Ngithengela yonke into ayifunayo. That's why Ivuke ekseni. angikhathalele Tabanaza namhlanje ukhuluma kanje. le edithi phone yami because the slimmer lesi sesizojabula sithole i-chance yokungishaya futhi ngicela nilethe ifoni yami ngizihambele ke Uyayifuna manje. Ngiyomdiscipline. ifoni yami so letha nefoni le nilethe nefoni yami le yamabela before lesidididi lesi singithola futhi singishaya ngaphandle and ngizofonela umama abi this time afike namaphoyisa because wena clever nyana ucabanga Yeza ngitshela ngumama wakhe ngonyoko. because Ukuthi unyoko ungena kuphi angishelanga unyoko kuze. Angishelanga unyoko. Ngikela kuwe Bona wena manje uyaqala manje uyenza ngathi sengishela unyoko. Bafethu animi akukhulunywa kanje makuzolungiswa izinto bafethu. Ningiphathisa ngithi. ayikho into esizoyilungisa usizolungisa ngani ngesicimanyana esi1 ngelesicima sakho sithandayo sizolunga ngesicima ayikho into engizolungisa nale slim makangibulala lo muntu lo wena futhi nalamakhemekanyana wakhe agcwele la ngifuna wazi ukuthi uwe ozobuya izinto ukuthi lenja le ingibulale because angazofika namakhamera uzozenza into elungile la ngicela ifoni yami or ini nifuna ukungishaya kuqala nifuna ukukwenzani nifuna ukungibulala nongifaka emfuleni nenza njalo nina abafana ngicela ifoni yami hey phone yami ngihambe Sibonge bafu uyabonga ngisizile hayi kodwa mina hayi sengiright. ufuni ngefoni yami Sengiright yabo ngizobona ukuthi ngiphuma kanjani nami ngiright ngalethe ifoni yami ngifunela uThabiso ngoba hayikhona. Awuseyamazi uThabiso manje. kuphume kimi bhuti or nawe ufuna ungifaka isicime seyi right now ngizofonela uThabiso azongilanda sihambe selapha kobo Thabiso ayo ngenza lezi zinto lezi wena othi leyo ngiyenza zona nanadeke wangasini mistake ukuthi ngibiza igama la kaThabiso because izolo kwakhona ngafika ngizokufuna ukho sidididi ngahamba ngalala khabo Thabiso bese kuyizinto zakho na extra ukulala khabo uThabiso ubhetha ngayo yonke into enempedeni yo uThabiso Bona manje uThabiso u10 times better na bona ngazokuthi vele wenzani Sengimshaya. Thabiso uThabiso akangishayi nalade ungithola ngikhabo Thabiso ngikutshela ukuthi ngidlile ngazokubheka kini bongekho kwaba yilakhi nje ukuthi vele abongekho kini angizibe ngingazanga kini wena nje wasibhaca noThabiso wathi step into zethu ejwayele ukuzenza Ngiyambona uThabiso umngane wakho ngiyamazi senza wena islima wena ufaka imali yokuthi ngize ngikutshela ukuthi umama uyagula ibele ngiye kuThabiso ithi le kule stop sign esingale not ngakini Hayi boy. ngasela Relax. after everything I've done. Relax man. Damn it. Sengisifonela uThabiso wami. Fucking bitch. Violence njengawe, ona violence. Fucking bitch. Not la kuwe. Yarre. Langidina wena sis. Une violence ngesicima. Wangathi violence asempeteni. Musukhuluma kanjalo. Sisa ngisayifuni le nto. Cela Yazini. ngifundisana kuna airtime. Ngicela ungifundise ngifunela uThabiso. Right ngalesifebe lesi sengiright angifuni next. Yazini. Okay, nami ngiright ngicela ungifundise ule uThabiso. Thabiso wamanyala, Thabiso wamanyala. Ngifundise uThabiso. Utowa Thabiso wakho kuthenga join mina masiko. Angithi Thabiso ngizamtowa. Miye kujwayele miye. Check. Miyekele usijwayele bhuti. Relax ntwana. Miyekele ngiyabazi mina uyangihlangisa uzofaka isicime Uyeke uprovoke lo mjida lona ukhulume kahle. akafuni ukungifundisa ucongifundisa bhuti. Why ungafuna bona ifoni usafonela umjida? Like angithi ngifuna ukuhamba. Cabanga bafuna isifebe lesingijwayela kabi asingiboni. Asingiboni. Kanga mfethu. Yabona uyaqala. Kanjani? Relax mfethu. Lom. Ngizoma WhatsApp ke uThabiso ifoni. Umi ngoThabiso nawe Nkosi yami ngizama ukuvika ngifuna kushaya vele. Hawu. Yo. Hi guys. Bamba. Iphe yami nansi. Kuningi. Ngingamtshela namhla sivalelanga ngapha manje. Hayi angiboni siyaphi la. Angiboni siyaphi inhlobo. Sizonibona ku episode elandelayo. Has been yours truly. Aramis ungayimtimani ungangolunye singambili. Sifuze ekhaya konini. Hayi. Itheni into ayini bani? Hayi bafana leyo night.
Ngiyabona into yenza ngayenziwa. Chayi. Thabiso. Thabiso. Hayi man. Awungeke. Uthabiso angifaka isicima but Awungeke. Kodwa manje uyaprovoke phela usukhuluma kanje lokho umkhova umbiza amagama kanje. mina ndaba naye. No. Uthabiso yaza ke uzongilanda. Awungeke baba. Hayi mfethu. Futhi spinnyana lesi sakhe lesi boy still say in this Chinda direct boy. same time. Chinda. Chinda. Once. Uzofahla ke bese zilenge. Fahlaki ngingasaboni nempilo so awuthi ngimekele for uThabiso vele. Yeah. Chinda boy. Uqamba mama. Chinda. Hayi bafethu sibongile. Wena bloma la. Ngicela niyeke lo Mastefa eqale bafethu ne. No akahambe mina kumele uThabiso. Kanjani manje? uThabiso uzongilanda makhana suka ku Umlinda phandle ke. ufuna ngifake isicipho makahambe kucala uThabiso uzongilanda ngaphakathi. Ngathi abaqala ukhona. No yena makahambe sibone ukuthi uyahamba ngemthani ngeke azashaya noThabiso. uThabiso afike sihambe sisahle sithu. Ngoba sifake inkenza akho manje. Kuba lokuzana wasingakhona umrequestela sister. Ngicela ngikostela ubhuti. Chinda boy. Chinda dilings. Ngikuphathisa.